Umuntu uNkulunkulu usemsebenzini, siluhlanga olusha olukhishiwe emandleni obumnyama. The new race of the redeemed from the power of darkness. Hashem is at work building a person. Ngivuka nje naloku namhlanje ukuthi amanga asekhulunyiwe emhlabeni ngoHashem asedeep ngendlela ukuthi uma usukhuluma noHashem sebethi manje usukhuluma i-deception. For instance, before abafundi babulawe amaRoma, baprophesaya bathi izikhathi ezinzima ziyeza la abantu bazophika uYahushua. Wayikhuluma ngoYahushua, hayi ngoJesus. Nangempela kwenzeka, nasebebabulele, the same people abababulele base bona bethatha ama manuscripts alabafundi, ama-Talmudim, base bechintsha amagama, bafaka amagama abo ukuze abantu bakholwe yiloko abafuna bona ukuthi bakholwe. Ingakho babulala abafundi, bababulalela ukuthi bathathe leqiniso labo balitwiste, bafake okwabo. Ngivuka nje naloko namhlanje ukuthi engukhulumayo iqiniso. This is the truth that will redeem you. This is the truth that will set you free. This is the truth that will open your eyes and your ears to know the truth. So ngivuka naloko nje ekuseni, ngithi angikhulume lokho ukuze kube khona kukhona mhlawumbe ozosizakala ngaloku engikushoyo. Amen, amen, amen.